Umholi we-EFF uJulius Malema usafikile eNkandla ekhaya lwayengumongameli wezwe uJacob Zuma. uMalema uzobamba umhlangano noZuma othe akayi esigcawini sekaZondo okuphenya ngokuthi uhulumeni wayebanjwe ngobhongwane kwaba nenkohlakalo nobuqhophololo. uMalema uhamba negqwetha le-EFF noyengumholi waleli qembu uSenior Counsel uAdvocate Dalimpofu. Lo mhlangano uzoqala maduzane nje lapho kuzodingidwa kabanzi khona ngokuthi wayengumongameli wezwe uJacob Zuma uzoya yini noma cha kulesi sigcawu sikaZondo. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze-SABC eNkandla. If these people think we're only prepared to die for him, we are prepared to take up arms and kill for Zuma. Kunzima ukukhohlwa lezithombe uma ubheka ubudlelwane balabosombusazwe njengamanje. uJulius Malema wayenobudlelwane obuqinile noJacob Zuma ngaphambi kokuba aqokelwe kwesobumengameli. Kepha kule minyaka edlule kwaguquka izinto njengoba uMalema esehola elinye lamaqembu aphikisayo. We as the ANC can confirm that the NDC has taken a decision to temporarily suspend Comrade Julius Malema. We regret for having campaigned for President Zuma both in the ANC and the country. The country should know today we must tell you the truth. We lied about President Zuma. He is not what we told you he was. I-EFF yaqala umkhankaso eParliament wokuphoqa ukuba uZuma ehle esikhundleni sokwengamela izwe. Pay back the money. Pay back the money. Pay back. Ijese ligaya ngomunye umhlathi ubani obengacabanga nje ukuthi labaholi bayoke benze izinhlelo zokuphuza itiye ndawonye. You say a lot of things about me. Should I do so? If I were you to can do take so, me to court. You can, no, nami ngiyakhuluma. He's answering this is you, not your house. Ngathi ngiyakhuluma ngathi usendleni yakho. This is not your house. This is parliament. Honorable Malema. Point of order. Honorable Malema. Speaks here. This is our house. No, Honorable Malema, you can take action against me. You can take action against me. uZuma wagcina ephoqwe iqembu lakhe ukuba esule esikhundleni kepha ezinyangeni ezandulela lesinqumo i-EFF yayingayibekile phansi ngeziqubulo zayo kanti amacala ayibhekene nawo ayengxenye yezizathu zokuthi leli qembu lifuna kuxoshwe uZuma. Manje ngo-2021 uMalema usecele ithuba lokuhlangana noZuma. Umhlaziyi wezombusazwe usolwazi uStephen Friedman uthi akumangazi ukubanjwa kwalomhlangano. Mr. Malema and his colleagues in the EFF have been supportive of some of the same concerns as Mr. Zuma's faction. For some time, the EFF has clearly been worried, as Mr. Zuma's group is, about the activities of the Zondo Commission and about, for example, the role of the Public Enterprises Minister, Pravin Gordhan. Kusenjalo unobhala jikelele we-ANC uAce Magashule utshele abeyindaba ngolwesithathu ukuthi abantu kufanele bayeke uZuma phansi. Leaves Comrade Zuma, President Zuma alone. Just leave him. What is the problem? What has Zuma done now? Kanti njengoba uZuma enqaba ukuvela ngaphambi kwekhomishana kaZondo, abaningi bakholwa ukuthi lo mhlangano uyindlela yokunxenxa wabengumengameli wezwe ukuba yeke ukuphikisana nomyalelo wenkantolo ephakeme kunazo zonke kuleli.